Njengoba kuqale isigaba sesine selockdown namhlanje, ezinye izakhamuzi azinawo amandla okuthenga amaMasks. Manje ke wonke umuntu kufanele ukuthi agqoke imask uma esemphakathini. KunomsaMariya olungileyo ongenelele ukusiza. Kuleli lokishi liminyene kakhulu i-deep slot, inhlupheko ibhokile lapha. Ezakhamuzini zalapha kuwumqansa ukuthola izamfonyo. uDebra Kekano neminyaka engama-48 ubudala kuye impilo yakhe imqoka. That is the issue. It is the issue because we won't be able to all have masks. Bambalwa abanenhlanhla ukuthola amaMasks. Wonke umuntu kufuneka enxibe imask khona ukuze azikhusele ku-coronavirus. Ukulwa nalesitha esingabonakali kuyaqhubeka. uMasitshaba Ndlovu zenzela yena amaMasks. I'm busy crocheting now for my children and the other neighbors if they will need it. Ebangenele ngamakhilomitha ngamashumi usuka entshonalanga yeGoli lentsha izibambele ngokwayo. We decided that we must make these face masks. They are washable. You can wash it, you can wash it and iron it. Singabantu asisupporteni labantu basekasi benza lama mask kakhulu and bachipile futhi. Kubathungi lesi isikhathi esinzima. We are considering to help the needy. We can give the elderly people who doesn't afford to buy them. Esoweto, umSamariya olungileyo ongathandanga ukwaziwa unikele ngamaMasks, kodwa ubheke kakhulu abantu abangenalutho. Ngenxa yesibalo esiphezulu abakwazanga ukunika wonke umuntu. In the 30 minutes that we've been here, we've given away to over 1,000. We ran out and we had to buy from a vendor and gave those away as well. So we want to get to 3 million people. Kulabo abagqoka amaMasks kungaba imfashini, igciwane iCovid-19 lingahlulwa ngesitayela noma imfashini. If you wear the mask, which means you are protected to coronavirus. Ufaka isamfonyo akudidanga umengameli wezwe nje kuphela, nojahidata bayadinga ukufundiswa kusifaka.